Kuqondeke ukuguqa kwami phambi kwehamenti elingcwele loNyasi lwezulu. Ngingumfundisi umvubo ezilindile. Ngiyabonga Nkosi yasezulwini usimemo sakho sokuba ngumeme nami ngibe khona kule nkonzo enkulu yokuzalwa koNazaretha. Lapho leli bandla lakithi lihlanganisa iminyaka 115 labakhona. Nkosi yasezulwini ngizoba mfushane. Ngonyaka ka-1911 wawusuka emzini wasePhakameni wasukelela endaweni yakhona eMaqadini namhlanje ebizwa ukuthiwa kwaDabeka. Indawo yaKaDabeka iseMaqadini yaqanjwa ngenkosi yamaKadi, kodwa isendaweni kwe-demarcation kaBhombela iwela ngaphansi kwaseningizimu ngoba uBhombela wathi iningizimu isuka ngomfula umngeni ize ushaya iKapa. Ayibonge Nkosi. Aphinde futhi indawo yakithi yaseningizimu iqala ngomfula umngeni iyobhajwa le eKapa. Ayibonge Nkosi. Ngithanda impela ukugcizelela lapho ngoba ngididekile ngelanga uba ngibeke bohlanyanyana nje lokuthi ngilungise izinto maseyidimba. Setraining ngizimi iqala ngomfula umhlathuzana eChasworth kanjalo. Uma ngo-2011 ufika kule ndawo ekuthiwa yiseClermont, wafika wasuya wayibona indawo wawusuyithanda Bhombela. Kwakunesihlahla esikhulu esasekhona, wafika wahlala kuso ngaphansi kwaso. Basebenza abantu ababenosizi nokuhlupheka beza ukuthi kufikile inceke yenkosi esiza abantu abanenkinga beze kuzophulukiswa. Kwabafikayo abavele emakhaya nabaqhamuka ingalo ngeenkalo sike saphuma icampaign sibonge Nkosi enkulu yasezulwini abantwana bethu bentethelelo balapha eningizimu abathi cha thina bobaba sifisa ukuthi sishumayele ngalolu hlobo kulelizwe esesikulona ushemba sekulona. Nifuna ukwenza njani bantu abami? Bathi cha sifuna ukuphuma thina bobaba siyonikela, shumele ngokunikela ey'koleni zonke zakhele lethabani njengabadeshi babumfundisi. Saphuma Nkosi yasezulwini nabantwana saya kulezi y'kole ezingamazi inhlobo ushembe. Kukhona umuntu oyazenzisa athi into akayazi, kodwa kukhona umuntu yombodlo akayazi inhlobo nje. Kona le nkonzo bakubuza, kona le nkonzo iqhamukaphi? Yinkonzoni le. Sibabazile Nyazi lwezulu kakhulu kulelizwe. Ngento ezinhle esishile. Safika ingane zingenazo izicathulo zokugqoka zambe zesikoleni zaphinda izicathulo ezingasiwona amaNazaretha. Ade ngisho ngisendleleni ngihamba nabanye obaba befundisi ngithi ingane mayishintshe izicathulo ekhaya uhamba uthatha nje izicathulo zashembe. Kusho emzini wasuwona iNazaretha. Uma kufika ivakashi ekhaya noma umndeni ozihlobo uze lapha ekhaya izofika ingane itsakele lezi ivakashi ithi ushembe ungipila uku. Ebeke ngenako. Nkosi kuleli izwe kushunyayelwe kakhulu. Ngiyabona amarala asemhlabeni kunikezwa ama-food parcels. Uma unikezwe food parcel usukunikezwa u5 kg we rice, 5 kg wempuphu noma 2.5.
ne-1 liter oil. Kodwa i-food parcel yenziwe labantwana balapha ekhaya ama-rice amabili Caroline 10 kg or 10 kg ababili 10 kg yempuphu 10 kg yesitambu yempuphu juice enkulu nezinto zonke zokupheka ekitchen kunikeza umndeni owodwa umndeni. Amen. Nkosi yasezulwini ngibonga uthando engilibonile lwenziwa kuleli izwe lakithi lamaMpondo ephela bazodla abantwana bale ndawo nabafikayo bebuza ukuthi kodwa ukudla ongakani kuthathile bathi kuthiwa unyazi lwezulu ushembe Thabanye. Ayibonge Nkosi. Amukho umntwana ezikoleni bathe ngathola ama-toothpaste ama-toothbrush magama thawula ayifuni ukukhishiya angikho lapho Nkosi kodwa nginqenqisa isibusiso ezulwini ukuthi Nkosi ma usukhethe isibusiso sakho ngathi uNkulunkulu angasipha sibe nezimbeke esingesiwele phansi. Sambele sonke emndenini ehlwempu nehluphekile phakathi kwalelizwe kusale kukhanya phakathi kwale ndawo babumbone ushempu unyazi lwezulu ukuthi uNkulunkulu vele ezulwini. Amen. Ngesendabeni kaBhombela uma efika endaweni yakwaDabeka mayisehleli bayibika kuye uyababusisa prophet izinto ezimbili ukhomba lapha ngaphesheya kwala ihleli khona uthi bantu bami uyohamba isikhathi kunomuzi engiubonayo omkhulu oyokwakhiwa lapha ya ngaphesheya. Lo muzi yohlala abantu abaqhamuka amagumbomane omhlaba bobe belapha bezosebenza kwangekho lutho kunamahlathi. Wayesebheka ngapha wayesethi ngapha kokwakho amafema amaningi lapha abantu bobe besebenza khona bese behlala la kulomuzi. Kuhamba isikhathi emva kuba uBhombela kushilo lokukhuluma ayiseqala isefika amafemu la kuthiwa khona ise-New Germany kaseqala kwakhiwa ke amafemu ngenkathi akho amafemu lo muzi wa prophet uShembe obizwa kuthiwa iKranskloof bathi KK hostel lase lakhiwa lelo hostel. Uthi ke bantu bami bawuphenduka laba bantu babe ngamaNazaretha. Uthi uBhombela la ilaba usonta khona la leli tempeli engilakhala namhlanje ngeliqamba igama lalo kothi igama lakhona sezilindile ngoba lobe lilinda abasebenzi. Itempeli la ngesabatha njengoba ngesabatha inkonzo ingena ngo1 la ekhaya isonto liyawumenyezwa noma inkonzo iyawungena lapha ekhaya ngo2 o'clock kuleli bandla lilonke linye itempeli engilaziyo linye kuphela leli laqanjwa uBhombele ngulo lasezilindile elingena ngo2 o'clock ntambama kuphela. Inkosi busamazwazwele. Amen.